Woza nendlebe ngize nendaba. Ngicela ninganaki isigqoko sami lesi esibizayo. Naleli langa seloyilahla kunina. Allegedly bafowethu. Benginomunye ubhuti la ngibona ngigqoke isikibha sami seMK vele nje sengihlala ngigqokele kanje. Uthi lo bhuti kimi awu nawe ulandela iANC, mncamini ulandela iMK kaZuma ngithi impela. Uthi engabe nabonani. Ngithi mina lalela, yabona lento esasikade siyibone ku-ANC yiyo lesibone ku-MK, but umehluko ukuthi ku-ANC sasishaywe ngemfe ephindiwe, manje silandela into esiyaziyo. Uthi kanjani? Ngithi lalela-ke, uyabona i-ANC was captured pre-1994 and then the only president oweza wasivula amehlo thina uma ehlala esihlalweni was Jacob Zuma, but we are in denial because wena you've been fed ukuthi uZuma is the worst president. Who for who? Yes, for white is the worst president, but not for black people. uZuma wanted change even then. He still wants change today. He's never changed, but people, they don't understand him because batshelwa izinto bona. They don't use their eyes and their minds to see what is happening in front of them. So ngiyamtshela ukuthi njengamanje mina ngilandela umkhonto nje kanje ingoba uZuma uthe mayekhuluma ngamlalela ukuthi bafuna ukwenzani manje. Ngathi lalela, wena uphethwe ubani le country? Wathi uphethwe uCyril Ramaphosa. Ngathi uqamba amanga, uphethwe iDA wena. I-DA bafowethu iphethe noma bangasho lokhu, abasho lokhu, abasho lokhu. Into ebalulekile eSouth Africa i-economy njengamanje. Into ebalulekile yini? I-economy, i-economy yala eSouth Africa. Into ebalulekile umhlaba. So ngalokho engikushoyo, hamba uyovula ingqondo yakho, uyisebenzise kahle, ungizwe ukuthi ngithini. uCyril Ramaphosa uphethe yiphi? Because iDA ephethe. Uyabona uHelen Zille wathi mayekhuluma nina namlalela, kwangena ngapha kwaphuma ngapha. Wathi ufuna ukuqeda ngeANC esaphila and wathi uzoqeda vele, but nina nazi ukuthi wayesho ukuthini. Wabuya wathi ufuna ukusebenza neANC of Ramaphosa specifically. Still I did not understand nina ukuthi uthini uHelen Zille. Lalela uHelen Zille manje, into akayisebenzelayo ukuthi uma kuphela, uma kuphuma uCyril Ramaphosa, ngoba uCyril Ramaphosa ubanikezile ipower. iDA is got power, it's just that you won't see it. iDA has got power. So uma kuphuma ilokhuzana uCyril Ramaphosa, kuzongena upresident omunye owuCyril Ramaphosa ozolalela abanye iDA. Akekho umuntu ozongena esikhundleni ngapha kwa Green ozobe emela iqembu lakwa Green. Ngiphikiseni, 2027 nangu usufikile. Ngimtshelile ngathi 2027 nonke iningi lenu lizoshiya, abanye bayojoin iEFF, abanye bayojoin iMK, because nizobe senibona lento engishoyo manje ukuthi iANC is finished, sekuyidala lapha. Sasikhuluma abanye becabanga ukuthi siyajoke, ukuthi kahle kahle iANC is gone, has been sold to the DA. So iDA is taking over manje nge back door through uCyril Ramaphosa, but people, they don't see it. They think we are bluffing. There is no president in the ANC that is going to be for the people. Upresident ozofaka mhlambe nobaba uJacob Zuma angeke nimthole manje ku-ANC. Bazokwenza sure ukuthi bayavimba ngakho konke okusemandleni because they want this power. That's why they are making sure even kuma judges manje bayakhetha, babhizi, abafuna abantu abazobaphazamisa because they want to rule. But nina nilele. Ngithi mina ongiphikisayo njengamanje ukuthi iDA yiyo ezokhetha upresident ozongena lapha kwaGreen manje ozosebenza nayo. Ongiphikisayo akasho manje la. Silinde u2027 sibone ukuthi akuzungena yini ipuppet lapha, akuzungena yini omunye uCyril Ramaphosa. Asilindeni 2027. But loya bhuti ngimtshelile, uzwile yena, ngoba uthe mayise mangabe esesihlukana wathi ayi, uyafisa ukuthi siphinde sihlangane, sizoke sikhulume lezi indaba, ngoba ngimbalele mina, ngimbalele izinto ezenzakele yabona kule nale GNU enithi ni GNU. According to uZille, this is not a GNU, collision between ANC neDA. But ke Bathi inqunywa amakhanda yeko. Benginje mina, umuntu akavule nje ingqondo yakhe, ayisebenzise, abone lento eyenzakala eSouth Africa, ngoba lokho okwenzakala eSouth Africa kunjengoba ngisho. Uma uphika wena, uphika ngaliphi? ANC ayikho, bafethu. ANC is sold. ANC is gone.